Ngacala bengabona umnandi bomthandazo namhlanje. Hey uqinisile njengoba umfundisi bekhuluma ngangomthandazo namhlanje. Phela bengihluleke kulezi insuku mina ukuthandaza phela lamakhazi. Hayi. Qinisile ntombi kwaye mina ngisawazi nokuthi ngangugcina mhlawumbe ingakho nje inkinga zini. Wakhuluma indaba wakhuluma ngeenkinga. Phela lapha ekhaya ngigulela ingane mina ngisabathe nginikeza imithi lutho kuseni. Logani ikhale ngekhanda nje. Awu, kwakubikela khona ntombi. Mina lapha yami ekhaya uthola umsebenzi sengisaba kabi kuleli zwe nje. Mhlawumbe naye singagcina siyisigebengu. Hayi ngiyakutshela bomo. Kumele sicile emazini amfundisi ke siqinise emthandazweni. Hayi qinisile ntombi mhlawumbe nathi uNkulunkulu yasikhumbula ngabantwana bethu. Hayi asambe. Kashona nelanga. Yebo ngiyebe ethi ngumalume. Malume unamanga kakhulu. Lapho mangithi ngiapply bethu angithathwa ndawo mfethu. Yabo nje manje umuntu semeleza kumimizamo impilo iqhubeke. Manje uma usukhuluma ngemizamo ufuna ukwenzani? Ungaligeli audit lakho lisebenza kanzima kangaka. Iyona nto le bethu ebhlungu bethu audit sebenza kanzima ukuze mina ngibe right kodwa mina ngizinalutho mfethu. Hayi khona ngona ngiqinisile. Kodwa kuzodlula konke lokho nganilahli ithona. Hayi bethu ngeke bethu kudlule bethu. Yo manje umuntu semele ngibone ukuthi njani bethu. Hayi khuleka ungayiphelasi. Sasihle yini kwenze njani? Mawugula ngathi kuyaqina kunomapholo kumele ube khona sikuzamayo. Yehlisa umoya mntanami. Sasithembele uNkulunkulu. Phela noma simisa ezibhedlela, sebebese nebethi akanalutho, udinga ukuphumula nje. Hayi angisazi mina. Bonkosi mntanami kunjani? Hey ma ngathi leli khanda liyaphola kodwa mase libuya ngamandla. Hayi sekuzomela ngihambe ngiyaluza ngifuna nemithi yesintu manje kungehlule phela manje. Nami ngiyancenga mawa omuhle makuzongisiza nje ngapha ngicela uzami. Ayi uzophola bhuti wami khuleka uzophola. Hey ke siswami mina ngisathembi. Sengincamela ukuthi ngife manje mangifa ngeke. Hayi bonkosi musukulahlela ithawula wena. Hawu sekuzomela ngiyaluza la ngifuna nale mithi yesintu manje. Kodwa sizoyibona ukuthi inalo nosizo oqhubekayo. Mkhulu baba. Hawu kodwa Nkosi Jesu. Uyena yedwa uNkulunkulu wami. Uzosenda mama. Kanjani kodwa siphesihle nokuthi uyambona nje. Nkosi. Mina angisazi ngiqiqile ezibhedlela angisazi manje mina ngenze njani. Hayi khuleka ma uzolunga. Hey, wemadoda lami. Ibingeve imnandi inkonzo namhlanje. Hayi esontweni. Umfundisi esitshela ngamandla omkhuleko. Nani phela lo eningilandele niye esontweni kuze nani nizobona nizothola ukuphila emoyeni. Yazona ma uhleli usikumnandi esontweni. Angikazi nje ngabuza ukuthi yena namhlanje umfundisi ubesibhedlela. Lento exawe nami. Awusho ma ubunjani umkhuleko namhlanje? Hawu namhlanje nje umfundisi besitshela ngokuthi ngamandla omkhuleko nokuthi mawukhuleka ngokuyithoba uyolalela imthandazo wakho bese uyawuphendula. Pho mina mangani ngawuthola umsebenzi waphela uhlezi ungigulekela. Uqinisile lapho baba. Nami lokungani ngawathola amathuthane makhe esikoleni. Hayi kahle baba. Phela lokho akufani nokwakho. Wena mhlawumbe uhloko ubheke incwadi nje. Hawu. Hayi bantawe ukuthi angikhulekela. Ngiyanikhulekela kodwa uNkulunkulu usizoyisiza. Nani phela lokho niye esontweni niyikhulekela. Nani sibusiso nike lento lokuhamba nigeza namantombazane ebini bebadizo libhekile. Ya yabona ma uqinisile lapho. Awuyaphapha wena. Hayi mthayo ngeke. Uyaphapha wena. Lapha bhuti wami ngisayindlela encane makukhona okudinga noma ungakuqondi ungimemeze. Ngikholwa ngathi ngikhohle tsengidala. Qinisile njalo ungibizi. Hayi masaba. Oh imina lesenginje. Aqinisele ukuthi kusasa. Alaziyo zoluloko bengiyinsizwa ngizenzela konke namhlanje ngihlezi ngikhathele ngiyagodola nginqina ngisho ukuphuma ngithamela ilanga ayingeke ayona impilo lena nasemsebenzini nesiqiniseko nje sebengixoshile ayikho into engiphililayo ngaphandle nje ukuthi ngithwale umndeni wami usengixolile imali kodwa kusasa kumele kusenze ngikhathele izinhlungu ngcono ngihambe ngiyolusa amadada leko omkhulu ngiphile impilo emzimbeni wesibili ongenasifo
esikoleni? Yebo, hayi ngiyakhumbula manje, ngiyakhumbula. Hayi kodwa mina ngikhumbule ukubona umsebenzi wakho wesikole. Angizona phela kade sesonke so ngisale ngawenza wonke ngawuqeda. Awu, engabe sewenze njani ngoba phela uhlezi ufuna ukulandela ukhunjuzwa ngomsebenzi wesikole. Hayi phela ma sengiwumuntu omusha mina. Nami sengifuna ukuphasa. Usuzele ngabusha manje. Njengomzalwane. Kodwa kumzalwane kwamela esontweni-ke phela. Ah phela ma ngisho ngihleli sifundele iBhayibheli. Yabo iBhayibheli kunelelizwi lithi konke kunesikhathi sakho. Awu, kusukela ngingikazana neBhayibheli. Phela yami ngiyasonto ma. Usekusele nje ukuthi ngiyesonke kuphela. Hayi kusho ukuthi awusonti-ke phela uma unjalo. Hayi bo ngiyasonta. Ngenhliziyo kodwa. Nakho okunye uzomela ukuzama, hey. Mhlawumbe noNkulunkulu uzosiza. Akuya nemithi enyangeni ngasuthi uNkulunkulu uzosiza. Awusho ngathi inyanga izosiza. Nami bengisazobuza. Cha, phela uNkulunkulu naye uzosiza nayo lo muthi lo uzosiza. Hayi kodwa sokuqalisile nje ukuthi uthemba uNkulunkulu ukudlula kanyanga. Hayi, uhlulekile khona ukufihla lokho. Hayi, yazi bantu bami kuyangithokozisa ukubona sithokoze kanje sijabulile noma sisosizini lesibhekene nabo. Khona uqinisele ma. Kodwa umndeni wami muhle. Ngithi ngibonge nje ngimenzela khona. Ngisupporta umndeni nami esikhathini esijeni. Ngiyabonga kakhulu ngiyamthanda bafethu. Nathi siyakuthanda bhuti wami. Mntana wami masakhuluma bese ngasulahleli ithemba. Khulileka mntana wami uzosinda. Hayi akunjalo ma. Hayi khulileka. Ukuthi nje ikusasalaziwe sho singifuna umlindele. Hayi khulileka uzosinda wena mntana wami. Ngenzana ukuthi sikhohle onkanyamba kancane. Sisithembele kuyena uNkulunkulu nemithi kaNkanyamba izosiza naye. Ndoda. Hey, hamba kahle. Hayi ku right. Yini hamba didabukisa nje ngathi lahlekelwe inkulu imali lena. Awahle indaba zemali bethu ngibizosithela ngajabula nto bezela ungala. Hawu. Uthi yini isizathu mesho? Uthi mfethu anginamali angisebenzi angikwazi ukumenzela lutho nangebirthday yakhe ngimthengela ngalutho. Hawa. Hayi. Kusinda kuyehlela ke la kuwena kodwa ayikhuleka nabafo izohlanganisa nje uzothola umsebenzi izobe seyifuna indlela ebile. Ngeke bethi izinto ezihlangane mina bethu ngingayihlanganisi bethu. Ngine plan bethu engifuna ukulenza. Into efuna ukuthi wena ukhona noma ukho. Ma ukuthi lo plan yakhe semthethweni ungibali. Awukahle bethu ngeke ngibulala umuntu. Hayi. Ngingaphambana nomthetho ombizo yisona. Ngiyaxwayisa. Ngizokubona. Hey. Okay bethu. Sipesihle, yamanje sisahleli, asamsolela manje nanginomfowenu vele uselele. Sombona kusasa. Okay, mama, nami sengiyazela. Asamba ntombi. uNkulunkulu Nkosi ngicela nezethembisa Baba umdala wena wasidethela emhlabeni ngiyakhuleka kuwena ngalomzuzu ngiyazi ukuthi wena waletha abantu emhlabeni ukuthi bephile futhi wena obathathayo kepha namhlanje Nkosi ngiza kuwena enhliziyo edabukileyo ngiyengisawazi mina ukumela bonke lobuhlungu engibuzwayo Mntanami, akuyona indlela yokulungisa inkinga lena. Ngiyacela mntanami. Mama mina ngeke ngikhathele kubuhlungu manje. Cha mntanami, ungenzeli wena wedensela thina ke nomndeni wami nosisi wakho. Siyakuthanda. Ngiyacela mntanami bekezela, ngiyacela. Ngizama ukunethula lo mthwalo lo. Akuyona indlela yokulungisa inkinga le. Letha baba. Kwakubi-ke ntombi. Hayi ngizokubeka mthandazo ntombi usale kahle ngizomela ngihambe. Bye. Hawu, uma unkosile ukhuluma naye la? Hayi
ungitshela ukuthi ungosi ucishe wayibulala phela izolo ebusuku. Hawu, ungacishe uyibulala? Hawu, ngiyakutshela wena. Lapho bengithi uma wakhe ngimzela le ndaba nakho-ke sengitshela phela lezi ndaba ezibuhlungu. Olimi lokuthi umzela naye. Phela ngiyakutshela izolo bese ngangena igebengu ngizogqekeza lapha esitolo sakafuza. Uyacabanga nje ukuyikhandla likafuza esize ibandla lethu. Hawu. Into yenzeke nini le? Izolo ebusuku silingiwe nje thina kule ndawo futhi khona umuntu nje osengelelwe idimoni ohamba esigqekezeni. Hayi ngempela nginama-demon. Silele thina la kwabantu bami benza ukuganga la ngaphandle. Hayi kunjengoba ngisho nje kule ndawo singenelwa amadimoni nje thina kunomuntu ohamba esigqekezeni. Ngempela Wena nami ngiyojeka unkosi uthi usenjani-ke yena? Alright, kaze uma wakho njani Nkosi yami? Hayi, ngiyofika ngibheke khona uma ukuthi kuhamba kanjani. Okay. Kodwa Nkosi yini? Ubuthi ngizosanda noba ungasekho emhlabeni? Sisi wami uthi wena uqonde. Inhloni engizizwayo mina ngisakhona. Ucathi kumnandini nakuthina uma kulesimo kusona. Thina sifuna usinde hayi ukuthi ufa. Mawufa kuzoba nzima nakuthina. Cha. Anginjalo sisi wami. Uyazini? Okay. Ngiyaxolisa. Lento eyenzekile noma ecishe yenzeka ngeke iphinde yenzeke ngiyathembisa. Hawu, kanti nonke la. Ya ma, nami ngila bengifuna ngichazele kahle. Hawu, xola mntanami, nje uyabona ukuthi sengiphumile njani. Bonkosi, usuzunjani namhlanje? Khona ngathi bengangcono. Kodwa nje ngiqamba imali sakhona noma endithaka nkethe. Hlala ethembeni mntanami, khululeka uzolulama. Inkosi nje izokuphilisa, khululeka mntanami, uNkulunkulu mkhulu lamalanga. Hayi siyathemba. Awe, lindawo ngesukulude yakho nokujaha yini? Yo, ma. Ubusibube sezongipheleza esikoleni. Hayi kepha thina ngeshaya ngathi uzohamba wedwa usibusisi uyobheka ubonkosi lokhu lapha. Phela cishe wayibulala izolo. Ha, indaba engaka ma. Hayi, ngizongixoxela uma ngibuya ngisaphuthuma sengilate. Ayi, hayi. Uthi uhleze sele lo. Hayi. Sanona like Hawu, sangibona mntanami, niyaphila? Hayi siyaphila manje qhuba kanjani? Hayi, kuyancingeka noma kuyelela kunzima nje. Yazi besafuna into esitolo othi ngishina la kubonkosi. hayi khuleka masosala manje. Hey, ndoda. Kuyalo. Hayi. Matata kuyale nale. Ngiyabona ukuthi nje wasenela senzwile nje kusenanga. Khuleka phuma la. Izawuthi sifike ekseni. Ukuthi ngiyanazi nina majithe. Hayi khuleka. Lalela, ngikuchathele indaba la. Omunye ubhuti izolo intombi yakhe. Ngibani? Uyapapa lo mjinta wethu uyapapa wena. Ati ngilele nje la ziyakhala la. Ziyalila. Uyapapa mjinta oyemlotshela indaba wena. Hayi mfethu hayi. Awuyini nibangani nosithendo ndoda noma osambambi kahle umsohlelo umqabulo. Ya, mhlambe inkabi isihlilo umqabula nje ayisibaleki nganyama. Lo mjinta wena. Lalela mfethu uthi wena usithela mfethu ubothi mina bo angisebenzi anginamali. Manje angikwazi ukwenza lutho nangebirthday yakhe ngimthengela ngalutho. Manje mfethu abonje mfethu. Oh, akhalanga ukhisa, bona ukhisa. Hayi ngiyasitshela lo. Hayi mjinta wethu. Hayi kodwa yazini basi. Usazomthola omunye ongcono. Futhi uzokhohle na ukuthi akathandana naye lo. Ungakhathazeki nje. Bakududuza. Uyapapa wena mfethu upapa ngami namtshita hayi mfethu hayi. Hayi mfethu hayi hayi. Amtshita mfethu hayi amtshita mfethu hayi. Sawubona. Aw, yabona. Wena uyaphila?
Hayi kufana. Yini? Wahamba ngathi udukile nje sibe siyobhala namhlanje. Eyi, sewangixolela lo thisha mina ngizoyifeyila lo test. Ungayisho lonke. Yini kwenze njani? Kanti lena nje mfethu ubhuti uyagula. Isimo kuzolunga khuleka. Eyi, akudlule phela ngikhathele mina manje. Hayi, khuleka. Sami siyobhala. Sekudle manje kusemasefana nokuyibulala. Ububona nje ukuthi uhleka nathi kodwa ayiqinisa. Kodwa kuzodlula. Buwa mpetheni. Isibhamu. Usithatha phi isibhamu sibusiso? Isithengile. Usithenga ngani noma phela wena usebenzile? Azoba mnandi endaweni. Ayi. Sibusiso, uwena lo hamba eRobert Stolo kafuzi. Sibusiso siyenza kanjani lonto leyo? Awukahle phana mfethu uzenze ikhehle edala. Ngiyakhuza Sibusiso, yabona le ndlela osuyithatha akuyona leyo impilo ufuna ukuyiphila. Mina bethu ngafunda ngaphasa kodwa lutho umsebenzi. Ngathandaza still lutho umsebenzi. Okay, kodwa ngeke kulungele lento enza. Asami. Hayi. Suzwe njani manje? Akufani kuyancingela. Yabona kusekelulameka manje? Caca khona ukuthi imithi kankanyana iyasebenza. Njengoba uma engayithembi nje. Kodwa njalo kube uyena ilandela. Hayi, yazi ngempela. Yewe bafu. Awusho ucabanga nje ngosipheka. Usekujabula. Hawu yini maye bafu. Unkosi umngani wami mfethu. Konjani noSpena siyafana nosisi wami. Kodwa mina ngifana nobhuti wakho. Ubhuti wakho. Ngizokushaya jabula. Yini ushayelana umuntu? Azazi ukuthi mina ngikhulumelana nje le. Awuyabheda lo. Awuhambe mfethu kancane ungishilo lokhunja. Hayi. Lalela, ngikuphathela indaba lami. Ngikutholela umsebenzi, yabona nje uzohola nje imali ebhekini. Awahle indaba zomsebenzi. Buka la. Yini manje? Weyindaba esingisi kuthiwa ibank balance. Ngiyabona ukuthi ibank balance ngibuza ukuthi ithatha imali engaka. Ukusebenza nje kanzima mfethu ukuze izinto ehlangane. Yazi ukuthi okuza kalula kuhamba kalula. Awuyangisokela lipo. Cha, ngiyaxwayisa. Awu cha, relax mfana. Hayi wena relax mshana. Pholiwe. Isipholo baba. Manje awushaka. Sibusiso. Sibusiso. Ngimshiye lapha phandle esikoleni ngisakhuluma noThobani. Mhlawumbe usendleleni ebuyayo ke manje ngangena nomnini lapha. Isendleleni usezofika. Manje awushaka belinjani iphepha emhlanje? Uyazi phela nayo sikhuluma nge-physics la. Kodwa-ke ngiyakufana ukubhalekile. Asithembe ukuthi uzoyiphasa-ke. Nakanjani. Nkosi ulale kanjani? Yafana naye inhloko nje msazizwe. Ngaphuzile amaphilisi. Awukho engakwenzanga. Hayi, mhlawumbe kuzomela ushintsha amakhambi phela manje. Mina ngisenalo nje ithemba. Hayi, musulahle ithawula wena, uzoba ngcono. Kodwa nini ma? Uma sekufika isikhathi, kuzolunga. Hayi, qinisela wena bo. Sawona ma. Ubunjabula. Uhlezele lo mhlawumbe useke. Hayi, ngiyamshiya ke mina. Umshiyo uyaphika kanti. Hlala kwala ngiyakhona. Komuntu ongithimisa umsebenzi manje ngithi ake ngiyombheka. Sanibona. Ma, awuzibona bakami? Wadi uphathise thina. Ma. Shesha baba. Hayi, asambe baba, asambe. Bye ma. Bye. Sawubona nsizwa. Yebo, hamba kanjani? Hayi siyaphila. Abu wena Sobani. Ubani kanjani obani insizwa? Hayi mina ngosakhile mfowethu. Lo ehamba naye.
Thulani kwami Dlalosi. Okay, hayi imini ngithobani ngangisiza ngani nje. Cha isikhombisa sibusisi kwami. Kasibusisi. Ngihlanganisana nesibusisi. Wena mfowethu. Uthi uke wafika lapha kuthina yabo efuna umsebenzi manje siyamdinga for interview. Hayi. Ngiyaqhubeka nje madoda wena nanehla ngempela eyokuqala nje ngizobona ukuthi kukhona. Hayi siyabona sibona mfowethu. Konje ubani nje? Hayi kusakhile. Thulani. Kunjalo sakhile. Isigebengu lesi. Usibusise wami beyifaka nje enkingeni. Aslan. Hayi ngeke sibheke. Yini kwenze njani ngempela aze kusukela ekuseni nokudangele nje. Hey, manje ubhuti uyagula nilento isisidina manje ufuna kuphole mina. Hayi khulileka. Izoba right ibhuti Nkosi. Nini kodwa Njabulo? Hayi khulileka. Kuzoba right makufika isikhathi nje uyombona wena. Ovuka phambi kwakho. Hey, mina sengijaha phela nasekhaya kumnandi njengoba engekho. Azokuthini? Athi ngivele kuphelezela yabo. Ungahambi wedwa endleleni ngawo. Ngazishayiswa imoto vele hamba ucabanga. Oh, ngiyabonga. Sana. Ufuna lekhaya. Nanje beyayiva kahle le. Kodwa Sibusiso, kwenze njani? Ishone phi inhlonipho kwenu? Sakhile, ngikubuza okugcina. Ufuna lekhaya. Ngizona nto ngokwami. Ongakomluka. Unkulunkulu angibakha abanyonini la ekhaya. Thula mfasi. Sakhile ngizokubulala wezwa. Uyaphansi sibaba. Kusex Sakhile. Uyaphansi sibaba. Kusex Sakhile. Beka phansi leso sibhamu. Sanibona ma, kwenzakalani? Hey, kunzima kakhulu. Lokho kusile nje akahle uyajuluka wenza kanje. Angazi mina usekwenzakaleni nani. Ubala wadu hamba naye ngizamaza amabili ekhuluma. Oh, bekunjabula ujikela iminyaka esiyakubo. Mntanami yazi awakahle. Kodwa bengicela ukuphuthumela esitolo kobhela umfolweni umuthi wekhanda. Phela kaphilile neze. Oh, ayikho inkinga. Yini kwenzakalani? Ma. Kwenzakalani? Nkosi yami. Ma. Kwenzakalani? Awe mame uNkulunkulu, kwenzakalani? Nkosi, bonkosi. Kwenzakalani? Nkosi. Awe ma, kwenzakalani? Kwenzakalani mama? Awe ma, uNkulunkulu. Nkosi, bonkosi. Awe ma. Angisazi uNkulunkulu. Ngithe kuwe beka leso sibhamu. Layila ngesibusisi. Ngizoba nabo 5. Wasihisi losibhamu. Mbulalo nyona. Sibusiso mntana mfana uko. Thula. 5 4 3 2 uNkulunkulu wami ngenza kanjani uNkulunkulu ethandisa intodana yami kuyiyona kuphela. Nkosi, Nkosi. uNkulunkulu baba, owema kodwa ngentodana yami. Nkosi, Nkosi, bonkosi. Wema uNkulunkulu. Usuvukile mntanami. Nkosi, bonkosi. Usezonjani? Angathi selibangcona ekhaya. Hanko, Nkosi yami siyabonga. Ngiyabonga Jehova. Nkosi uwelona. Hawu siyabonga mntanami siyabonga uNkulunkulu mkhulu. Amaphoyisa la. Ya bizwe mina umvoice. Jemel Thobani man. Wesibusiso uzokungitshela kahle ukuthi zonke lezi igebe kuyifunani la ekhaya.
Cha ma, ngibe kuchazela. Manje kumele ngihambe. Uhamba uyaphi? Akukho la uyakhona. Uqinisile uma Sibusiso. Awukwazi ukubaleka manje. Mangabaleka manje uzobalela amaphoyisa impilo yakho yonke. Njakiyo ke ngiyejele mina. Uqabushile ejele la uyakhona. Cha Sibusiso, wabona wabalekela amaphoyisa manje uzobalela impilo yakho yonke. Vuma kubopha mina ngizotshela ummeli wamakhiphe ejele. Sawenzeni? Hayi, akafile. Kulekile. Spade. Kwenze njani wajabula ngani namhla? Angaze ayikhala ithini lento njalo because uzoyiqonda. Yabo ilanga lakhanya, amehla yabona, nami ngiyaphefumula sokumele ngijabule. Kodwa nje ilanga belihleli likhanya futhi wena awukazi ufa. Kodwa awukazi ujabule kangaka. Wena ngabe uyasho nje ukuthi ujabuliswa ukuthi umbone usindile. Nalokho kangijabulisa kakhulu futhi. Wena unjani bhuti wakho? Oh. Sibusiso. All right. Futhi ngizengitshela ukuthi namhlanje uma uyabuya. Hayi indaba ezinhle lezo. Yazi kodwa ngiyafisa ngabe ngafika ngesikhathi. Angizoyibonisa amabele enyoka lesayigebengu lesi. Azi angimele ngixolisa ngoba ngikhumbula kahle. Wawuphezele mina isikhathi ngene igebengeni. Khuleka Spade. Mina ngakwenza ngenhloso. Angiphoqwanga ukuthi ngikupheleze. Ngakuphelezela ngoba ngithanda. Yeah, phela nawe. How serious? Hey, yazi ngikhona ukuthi inkosi usaphila. Lapho mina bese ngizengayithenga ngosodolo ngabo. Ngithi siyomngcwaba lo muntu lona. Hayi, cabanga ngoba lo sodi yakho ucishe ayigqoke emgcabeni wenyento. Hey, ubani? Buza lo. Wayekhona njengoba ngenhlamvu ey'ntathu. Ungabo uyiqonda nje awusasho ukuthi wasizwa Awuphapha lapha mina ngase ngiqobile. Hawu izwani lo muntu. Kahleni bafethu kahleni. Khona fethu udatshana nje ngizamana. Uthi bafethu angithathele lethuba. Ngibonga fethu ukuthi ngisikile ngesikhathi. Ngikhombisa ukuba. Ya, hayi ungakhali phela nawo. Usifuna ukukhala, ungazikhali lapho. Yazi uNkulunkulu uvela size la khona sisulahlile khona ithawula. Hawu intombi cha, kungabe usasho. Mina bese ngithi kuphelile phela ngempilo yomntana. Ibhizi Nkulunkulu inikhombile ngezibhamu. Ungabusasho. Ngithandaze, ngathandaza agcineni uNkulunkulu uphendula umthandazo wakho. Hayi nami bengithi sekuphelile ngami ngibona umbongokosi oselele phansi esephelelwa amandla. Ngimbhekile. Hayi ntombi uqinisile phela ayikho umzali ongalungeli ukuthi angcwabe ingane yakhe. Kunjalo nje umthandazo nje kwaphela. Egcineni uNkulunkulu uphendula. Hey! Ungabusasho. Laphela usize.